Hello guys, welcome to my YouTube channel. If you are new here, the beautiful face on the screen is Anatanda Kabila and my return subscribers to the G4. Welcome to the video with me, Makabila. I know I look like someone's wife, right? I'm joking at this part. Ekhaya namhlanje kunento encane nje yomndeni. Ekhaya kwenziwe imbuzi, guys, and all those things. Today is Omakoti Boot Camp 101. I'm joking as related to the hlolo lokushada. Ngingaze ngisho njalo ukuthi phela amatshe hlolo lokushada nani fine practice lokukipita-ke njengani vele sikipite-ke. Or vele sibe ama-single moms practice-ela lokho-ke, so you guys can ehlisa the moya. But I'm feeling ukuxova namhlanje because guys, there's so many things that I don't know how to do, and I'm 23 years old. Disgusting. Like, it's coming to an end, so I'm saying if I pay fine and I'm ready to take on the day. Something sending so big, which I'm about to guys, it's like 7:30, if not 7:15. I wake up at 8 or after 8 every day. Today I had to wake up early, shower, and maybe mama bed. So let's vibe. Oh gosh, now we are against my lighting. But I hope you guys enjoy my vlog. This is a more intimate vlog, like, because I'm planning on posting twice a week. So you guys are gonna be just seeing my normal things, like normal things that I do, like just boring normal things. But let's vibe. Kubula Sasha. Kubula Sasha. Kati tombola liphekwa yini nenyama? Kodwa ngosobho lenyama. Yabona-ke ingakade kudingakala mina ukuthi ngihlahlele ngoba benza nje obhoyibhoyi. Bashibilika manje emlilweni. Amaplango. Ayingeke phela kade ngitheza semele ngiqubula amaplango ngeke. Kubula wena boy, kubula lapha. Yabona nina niyamnyanza umsenti, niyamnyanza inkinga yeni le. Bamnyanza. Kubula. Zonke yazi ke lezi zithezwe yimini bayayimuva nje. Bangimuvela nje babeke ezantsi. Seziplango we. Ngabile ngawashayela lapha. Ngupidlizile. Ngingakhohle ukuthi la kuthezwa khona kade nginomjondolo usufile. Uyaxova, uyakhwezela, ugada amabhodwe kuningi ngeke ikhathi phela. That's why I just started, but okay guys, man, since I'm a over, I'm serious. Like, I'm actually serious here. Low complain, serious. Sikutshela khumula. Lapha phezulu, la nginomata khona. Ucathi sembumbulu la. Sicela upool guy omusha bo. Umuntu oclean ipool usesilahlile ku-2026. Izulu esigayweni mina ke lesi kaloku. Yeast, shukela, amanzi, usawoti, flour. That's what I need. My ingredients: yeast, sugar, flour, salt, and hot water. Then I'm gonna go over. Gippy, miss. Ma, so I'm going to use the sugar, flour.
Amanzi ashisayo. Uwona la? Awuda maphume wona kuqala ngiyaphola. Oh, it doesn't matter. Ngehle nathi. Phatheleyo. La ngiphethe uflower. Uflower ngene-yeast le. Le ngiphethe la. Kuthiwa amanzi siwakhipha later ngoba nginomoya azolo. Nagu Coco. Oh, Mom God, dear my darling. Yo, Nzukulu. It's a hello. It's a Coco. Hello. It's a hello. Ngifikele wena phela. No kungiso. Hey. It's a hello phela Coco. Hello. Yeah. Gogo mina ngixova namhlanje. Izinto zishintshile. Inzala abantu mana ngaba ngikho nje salokwazi sami. Hopefully uJeqo wami mnandi njengogogo. Dombole shit. Nguma wakho. Mana nguma wakho. I'm about to go over. So I'm going to uqala ngezinto ugcine ngoflower. Ma, ngidinga amanzi. What? Camp 101. What? Makoti boot camp. Check amanzi. Ma, like you need to relax. I'm busy, please. No, mama, look. Open the file me. No, nigga, Jan. Jan, ma, nigga, comfortable. Papa, You serious? Bad thing now. Right, ma. Okay, stop, Malesh. Ungile phela maqo usambele uzoba negative uma sebe patient la. Ngempela ngavela phuma kanje Thando. Wabona hamba. Ufake wonke Thando lapha? Yeah. Usali mangani. Awufake. Usangani. Ufaka 3 ngizwe nje. Yeah. Funda kanje wethando. Yabona nje nje ukuthiwa hawe sekupheli. Manje mina mixa la waqova. Fra wakho right esandleni hawo. Usuthi umuntu Ujala TikTok. Idelela ngokubaba. Iphepha. Besando ushela ufake. Awu. Ngibethe lo TikTok. Ade ngikwenza. Baba nje. Besando soshoda usawo. Ingakho ke sino 23 singakwazi ukupheka ngoba bakhuluma nje masebe. Yabo. Yabo. Awu right kabe Thando. Bona ngikahlangana. Siyaphila kodwa mzukulu wami. Impela siyaphila esambo. Siyaphila ngizana. Hayi nami ngiyaphila noma yinsuka ziphila ngoba Breathe. njani bo. Angiyizamela bafethu. Hayi dazi dam leti yangimila mala. Waqedwa yini wena? Angifaki apha. Ngabuya ngabuye clinic. Na bengithi ke ngiyabanyeshu. Ngithephe ngiyabanyelisa ngaphuza kwangatisho. Yaqisuka lenza. Ayinamaphupho. Clockets.
Sebenzi bogogo. Ngihola ngokushutha nje. Ngihola ngokushutha phela gogo. Anjani amanzi? Kanjani ezimsuleti? Kodwa kunamandla la. Uzoqeda usuramba. Awuzokhuluma lamanje uthanda ugcibilishi nje. Ayijwayele ukuba lapho. Ijwayele ube ehlahleni nyoka. Sazi ama-hotspot ale nyoka. Sifuyile. Nifuyeni? Izolo igcwele lapha ngasemngaseda kulayini. Inyoka uyibona yapi? Lenzeni iphinifa? Ngiyabona ukuthi kushubile manje. Sekufuna ukudla. Njengoba exova kokuqala ekhipha into enje. Hayibo Thando uyambona? Buka ukuthi ukhipha into enjani. Usemzini. Thando waza ke mama. Wenze shot akuyona i-slow mo leyo efaka ivideo. Uma kube usambu lokufulana lokho awuzokumbozile into ezani. Ngenzeka. Wabanda ko plastic. Mhlawumbe umunye uzoya lapha ebhodweni. Uthe usawulanda amanzi ngizomsakhumbula yini? Uma umamzayo asayazi. Akuzathele lapha phela amanzi. Bajahle sibani, seku-right. Food. Hamba, gijima. Gijima bajahle. Uzowafica manje. Kuphuka G-Force. Practice uma uvala ngafuna ukuveza. Come with me. Okay. Makha afuna ukuveza. Hayi ngeke ngithi nginganilitha. Wena mina genge nje mina kuzizwe. Senza i-breakfast for izalukwazi bandla. Step number 1, ama-scones. Scones bread. Oyedwa ufuna i-coffee, omunye ufuna iti. Uphepha fekucala zulu la. Is that TikTok? What are you shooting on? Guys, I had to change. I had to change my pin. But back to this. No, but my son is here.
Ya, bekumele ngishintshe iphini ifanele ngaso because besengingcolile phela. Umakoti, ade xova. Nini? December. Ndiyachapha. Asawona uJanuwari sipostponile phela. Ayekho umuntu ozongitshada guys, that's why ngihlehlisa. But we're trying again. We're trying again. So we're doing coffee for Go-Go and tea for Magasebe. Okay. I think okay. Yes, Breakfast namhlanje. Tray is made When? hamba naye neke ngithe kithu uzizwa kanjani ufaka isiphandla uthi ngibo isandla ha uzizwa kanjani bafo Ngithi siyahamba phela fast 10 la. umakoti uyabuya umakoti uyabuya uyabuya asawo umoya ahambe nobhuti wakhe phela ngeke senginocamera woman njengosamukela nami ngigolozile ngathi limbi so ngithe ngingabona le film but now ngiyabona ukuthi menzani yabo befuna uthele lokuswenga ufana masisuqeke awungeke mina mangigqokele ngixaphuna ya mina nginenkani ngathi G-Force aqophe ngale film fuma wathi okay mayidala ndangu sengiyabona sengiswenga ngaleli limi uzonginika elinye kuleyo uzogqoka uphilifa number 3 if ungibona ngiqhubeka naleli philifa noma sengifika wazi ukuthi ungigabhile sikubeke phakathi kwethu zobabili ngizozama ukumceleleni kodwa uma ungibona kuqhubeka usuku ngigqoyelelo yazi ukuthi uma wami unenkani usengigabhile but guys lalelani lapho lekade ngilifakile into zothi but lelade ngifakile elam leli elama la kudala ngifune lakhe elishi noma ngicela sister ngizothola amasha okay guys all is good all is good all is well this is Smash. It doesn't have social media ngiyena uhleze ngishoot ithombe zami ngishoot wena ama-video ngishoot wena ukuthi nje usayingane ufuna grade 8 yes sihamba naye intombi
so udinga imvunulo, udinga all white. Masithi all white asisho nje normal pleat. Yeah. I think the CML for itawula. Okay. For itawula. And stuff. Like uzoya opening camp. Uzoya opening camp. Alright. It's live. Ufuna attend njalo. Mhla 30 kuya kwa Oluhle. Oluhle manje. Umulungelo umemulo wakhe. Semgababa. Siyahamba. Ufuna uhlezi uhamba. Noma kuthiwa kuyiwa kude. Uma ufuna ukuhamba intombi ube nabangani ufuna uhlezi uhamba. Otherwise uzokuncikela kimi. Ngiyancika kwena. She doesn't need her, but uyadabulisa lapha ahlale yedwa. Nasesikoleni ngihlala ngedwa. Inkinga lapho. Don't be nonchalant. Bala vele dlala ingoma la. Asilenda sekhalenda. Yes. Yes. Really. Bambulala ngesikhathi sakhe. Ufuna ube fresh. Mina sengiyababonile bonke. Awu. Ashis. Esayichazile elo plastic ofuna. My dog allows. What am I supposed to do, Mina? Sondeza. Hayi angiyaqofa ngichazi. Angichazi seyiningi ngiloko ngixovile. Yabo-ke manje seyakhipha. Siyakhipha-ke masenivuthiwe Thando. Yes, yabo? Fake ungaphumi lutho kaloku. Phuma li clean imfoloko. Phuma in clean imfoloko test. Oh, siyamjikela nawe masebe usuyihate njengoma. Ngathi wena tu nesineke sami abavukile. Yazi ukuthi uvulwa kanjani. Mama. Ngiyasiza la. Ngiyasiza. TikTok manje. Usumkhondo. Isho baba. Uyakula? Ngisambe ngiphiphiphi munga. Isho la. Yabo? Imbuzi yasifisa. Imbuzi bakwanti. Uyagula. Kanjani? Balekela ikhamera buku uyanihlinela mbuka. Uthini buka Facebook? Uthi kanjalo. Nalo. Nalo. Yabala. Ufuna? Uyahamba ngaphambi komshiya. Ngomshiya manosho umama wakhe. Any short I get in here. And you are the music in me. Lapho umuntu akawe washika izitsho sakusenziwa nje go. When I hear my favorite song, I know that we belong. Lapho usahlala phansi beyinemcimbi. Bhala u4 unikwa amakhekhe namaqubu. Manje sekuwena washizithi sewosine ababuka amamuvi ezansi. Ha umalume malume ngiyamkhatha kusabana yami ngihlala njalo. Yeah. Guys, mama ngikile ngiphinika elisha. There we go. Let me fix myself. Ngimtshela ukuthi uzonginikela iphinika. Akho lezanga.
Bamba kahle phela Yini? Ama-hater thini? Unathi ashaya idombolo chi. Ningcono ngeyiphansi. Siyahlinela. Uthini? Siyakala ngisho manje isikolo ngafundi. Sazaba nembuzi. Ngikhombisa iRolex phela. Onele. Sifiso silangawe bhuti ngobudla inziki. Silangawe, wave kholozi. Hayi. Hayi bo. Yami ke le bekwayo. Akifuni-ke mina izoqhubeka. Nazok. To the chief. Lesikolo. Nelanga. Mama. Yayichisa le yawo. Hey. Dobethi inyama lapho wena khona usondelile mama. So dobethi Ngilithatha. uzolithola once ngaposta le vlog. Oh. Awusalikhumbuli leli. Live. Yelo lela azokutholela lo. Ngakhuleka. Oh, live. Koni mama ezokutholela lo mfana wami khuleka mshara wamalu. Asengeleje ukhohlwayo. Unamanga ngokhohliwe uyacabanga. Hayibo. Ngathi ngifika ikamera khona zoshaya into kanje. Nangu umnini imcimbi uyasidabukela yabo ufaka isiphandla. Sifiso. Ithi ya auntie. Mbuku uyasihlinela nje. Ngeke. Uthungweni usoluze. Ufana la. Ithi Sifiso. Usifisa uyahlinela bafethu, uyahlinela usifisa. Right, mama. Uyagula. Uzamkhalise simqhathana ekhaya. Yabona nayi inyama yami la guys ngigadile. Le angiyazi yoba kodwa nayi yami. Kudana la abantu basaqinile. Akashile nona. Sokulela khona. My vibes on vibes. Angolala manje esikoleni sasa. Uncle Malume, Chef Malume. The music high. Ungahambi ngithanda uyoxoxa phezulu. Alito. Lo bhuti wakho uzoqala mase kudlala ifinance. Suyishise ngani lapha emunyweni? Uyisile. Ufuna mina umalume bethu akhona. Siwaphendle njani intombolo lami? Out of 10. Out of 10. Deli right. Out of 10. Hey. Shoo. No. Lo ukipele wote hii kinga yako.
9.5. Issue, get that. Gelis, akazi lutho lo. Ngisawubheka ke abanye abantu ezibabuza nje. Nangu, uyabaleka, it's fine. Phela sincengani le content sinekhuleka ke ngathi. Ngisawubheka ke abanye abantu ezibabuza ngedombolo lami. Lighting ngiyabheka. Idombolo lami rating. Besilisa nenyama so. Ayikho nje lo nto out of 10 idombolo phela. Ngilidle lodwa. Mama Luma idombolo lami out of 10 bal 10 out of 10 or 9 out of 10 ba. Ukuthi bengilidla nenyama ngizizwa ukuthi belinjani. Malume isho idombolo lami ade linjani. Out of 10 ba. Out of 10. Oh, idombolo lakho beli right. Out of 10. Impela ndoda. Manje bengilidla nenyama ngizizwa ngalelo. Malume ukahla kuyena mahewu lo. Again mahewu. Out of 10 malume. Oh, it's correct. 8, 9, 10 of 10. It's a 9.1. Okay, ngono man. Yeah. Out of 10. Idombolo lami luba. Angidlanga. Awudlanga idombolo. Idombolo lami ade luba 10 out of 10 or 9 out of 10. 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Maluba. 1. Go. Out of 10. Oh, 2 awuqale phansi. 9, 10, or 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 9 of 2 10 out of 10. 10 of 10. Yes. Dombolo lam. 10 out of 10. No more 9 out of 10. 9 out of 10. I 5 fake. Sne. Idombolo lam. How was my dombolo out of 10? Believe. Angibona u10 right? What? Udinga More than 10. Clark. Ayizuma abafuni ngemvesi kodwa 10 out of 10. Mina mxofu, mina mpheki. Yeah. High five. Indlela owenze ngayo. Usuku lokuqala nganyama. Oh man, high five. Wow. Akafuna ukuvela umama moto niyamuza uthini? Mengconyo yena ulandela ama beef curry, xa ungifundisa beef curry yakho. Kancane. Then chicken curry. Jack. Kuleka. More to come on this vlog. Akancomani lo muntu njalo, so zobe ncome mina. Clock it. Siswama muhle. Hi my beautiful sister, Tifos. Out of 10, idombolo lami ade luba. 10 over 10. Well done. Thank you. Buzi sibambe lo fake. Out of 10. Out of 10. 9.9. Yeah, 1% is on happy. Hayi ukuthi uphinde uqhube kuzama. Issue. Uzobamba. Zobaba. Out of 10 idombolo lami. Out of 10. Ngelimnandi. Yeah, it's out of 10. 3. Nge umnando 3. Nge soza sithenza imnandi muthi Ay, umnandi. 10 out of 10. Gela. Thandaza. Melinjani idombolo lami out of 10. Melinjani out of 10 idombolo lami. It is 10 out of 10. Scorny my angel. Idombolo lami out of 10 udlile phela nawe ngeke. Out of 10. Taste. Ade luba out of 10 usithesti like 9. Isho. Lazima shukela. Get. Amehla bomvu kodinekele nabatshana ba debangabile bandifuna imali athi ndivele goli phele taxini ndimva esithi engaphuma eTV